Namhlanje abantu bakwiNyoni TV bakwazile ukungisiza ngikwazile ukubuya nemoto yami ngakwazi ukuthola ngisho ifoni yami ebekade ngimthengele yona. Ngizobonga kakhulu engifuna nje ukudlulisa kubantu besifazane ukuthi cela niboqaphela abantu besilisa abasithandi. Remove. Abantu wena ndoda. Njengamanje into esimpule akuna petrol wakho ozowusebenzisa uzogqoka nyemfowethu isihambe solanda imoto finish. Okanye mhlawumbe sitshela wena indlela elula nendlela ocabanga ngayo ukuthi wena ucabanga ukuthi kuzokwenzeka la ufisa kwenzekile. Mhlawumbe sangakunikeza ama hour na a few. Yabona mfethu njoba ningivuse ebuthongi ngicabanga lutho. Hayi lento seyiqo noma imani madoda ningayenzi lonto imani guys ningayenzi lonto imani guys ngiyacela bafethu ngifuna yabo lento yenzakalanga ngiyakukhombisa ukuthi ulula bafola sikhuluma ngemoto yomuntu ulula kakhulu sikhuluma mfethu yabona mhlawumbe kube uthi mhlasimpe angazi umzala mhlawumbe imoto uzozama ukuyilethe noma ekseni mhlawumbe uvuke manje awusitsheli lutho ayikho into sinika yona. Ngicela ukuthi ngithathe inamba yami nekamzala sizoxhumana bafethu. Asikwazi ukuthatha inamba yamzala. Inamba yamzala engangeni. Kwakusasa imoto bafethu mhlawumbe ingabuya bafethu. Ngasikhatsini mhlawumbe ngifuna makuse ekseni. Mhlawumbe ngabo 8 izobe isingalana kuzodepend ukuthi yena udrive kanjani azafike la eThekwini. Okay, ubani ozobuyela kuthina? Uwena noma ithina esifanele sifonele wena? Hayi khulekani hayi ngizobuyela kuwena bhuti ngizobuyela kumina. Ngizobuyela kumina bafethu imoto izofika ekseni. Ngizozama yonke indlela ukuthi imoto iyafika kusasa. Bafaka akubongwa kodwa kanje. Amalanda landelani no sinibingelele babukeli lo nibingelelo malandela ngaphasi kohlelo laphana ke kwenzakalani kwesikhondla se channel iNyoni TV. Namhlanje sibuya ngodaba lika Thobani, udaba lemoto. Lensizwa silandele kakhulu, lensizwa ngayinikeza ukuthi before 12 ayibuyele kuthina isitshela ukuthi athina ama means ihlanganisa kanjani. Kodwa yona yenze njani? Ikhethe ukubaleka, ibalekele emakhaya ngakubo. Endwedwe. Sesizwile ukuthi isendwedwe. Hlala nathi mbukeli lapha ekhaya. Into esizofika siyenze la soyifica khona. La kanjani siyakuthembisa ukuthi imoto kaSli sizobuya nayo iphila. Khona namhlanje angisamnika ishwele. Lo muntu ukhumbula mina ave nginenhliziyo enhle ngathi nje mfowethu before 12 ubuyela kuthina ngoba ethe imoto iseMaritzburg. Wenze njani yena? Double cross. Samthola phi? Endwedwe. Njengamanje awuhlale nje ungayindawo nedatha lakho. Ubuke ke senze imanga. Ubuke sidala isiphithiphithi. Siyathanda babukele emakhaya.
Hey, where the move, Owen? Hey, move, where the move? Remove. Abantwana ndoda. Ngiyahamba kanjani? Hey. Kubalekela. Umbaleki, ngibone wona. Yeah. Ngibone Ngibale somthola. Hayi mtheka phansi. Ufuna Hayi into? ngakutshela ukuthi ayikho into engizoyikhuluma nasekuqaleni nawe. We. Mkhize. Liphele ilikati. Awu ngifaka ndaba. Samo. Vale, lá. Mkhize mkhaya. Hamba naye. Ngene emotweni Mkhize. Woza bafo. Abantu phambili sonlandela. Report. Mfethu umancane leyo camera yakho. Hayi wena Phela sokutshela ukuthi sokuthola wena. Sokuthola. Usana sibe nobo sakhuluma hey. Unesikhathi sokudlala wena. Ungabaleka nemoto usazokusichazele kahle. Unesikhathi sokuganga wena. Mina mfethu ayikho. Nini sifunana nawe? Indaba engizoyichaza. Nini sifunana nawe? Nihlangana into zomndeni wakho. Nini into zomndeni? Anihlangana nje nalezi. Uyadlala wena. Unesikhathi sokuganga wena. Unesikhathi sokuganga. Ulokuthi imoto kumzala wakho. Isemarisburg la njengoba sokuthola entwethu. Unesikhathi sokuganga. Baphi la bayazi? Manaba bayazi. Julian. Abani. Buka nje. Thengela imoto ndoda. Kade wena. Yakubonga kanje ndoda. Akubonga kanje bafa. Kodwa lento yenza mfethu Ayithobani akubonga kanje. ayikho kahle lento yenza. Umuntu uzama ukushintsha, uzama ukunikeza impilo right, wenze njani wena? Bajiwe namhlanje uzothini nje? Yeah? Balekile le. Balekele emakhaya ucathi ngeke ukuthola. Hlaba mncane ndoda. Wona ungwasitela into right. Umuntu uzothi semarisburg. Ayi baba, wenziwa kanjani? Ayikho indawo kuma la. Basilandela. Yeah.
Hayi uzani nawo le ndoda. Hayi noma. Hayi uzani nawo. Hey bafowethu khomba kahle. Ya le ndoda yakini niyazi kanjani le ndoda? Umakhelwane. Hayi ke nihlale kanjena ke umakhelwane. Ya ndoda. Thobani khamba kahle. Hayi khawula mfowethu ungangisabi. Sikhamba kanjani? Ayikhamba. Ya. Awuqale nje utshela nabafuthi bengidedela. Baba. Lezi imaki zakho ayitshela. Hayi no abakwazi ukudedela. Yabona mina Thobani ukuthemba bafo nje manje kuphelile phakathi kwami nawe. Mfowethu sivumelane ngani sasifikile lapha lawo kade uhlala khona noma ingane yakho. Savumelana ngani? Ayikho yabo njengamanje bese ngibambeka nje umlomo uvuleke. Hayi yabona bafo uzokwenza ukuthi Fanele bangivala umlomo nje babe uzokwenza ukuthi bakubambe kakhulu. Uzokwenza ukuthi bakubambe kakhulu. yazi mfethu lento kwayona lento yenza mfethu icala nje wakhona. Ngicela ungivezela incwadi ke kusho ukuthi ngempela uyawenza lo msebenzi. Hawu. Iseyicala manje. Ngikhombisa phela umsuku ukuthi ugunya amaphoyisa iphi incwadi evele emaphoyiseni uthuzeka imoto. Mapha amaphoyisa? Buku usuka la usuka khona uzala endwethu. Egcineni uzongibamba endaweni yasendoda. Yazi udunaza kusho inkosi lalela ke siyi private company thina. Mhlawumbe mawufuna ukubona incwadi zethu akunankinga singakunikeza uyibone. Kodwa futhi nesidingo sakwenza lokho asisekho ngoba manje kunesithembisane kona. Okay. Sithembisaneni. Nansi imoto thathani imoto ningiyeke phansi nihambe. Hayi yona benizoyifunda. Hayi imoto soyithatha kumanje ngihamba noSili lapha emotini usafuna nokukhuluma nawe angifuni nanokukhuluma nalo usafuna nokukhuluma nawe into engizoyikhuluma nalo okay kwanawe nje futhi kuyakhona kuyiphutha ukuthi kuphendule okay Thobani mina bafo kune attitude onginika yona njengamanje usephutheni wena ungithembisa ukuthi ngikunikeza bafo isikhathi ngakunikeza isikhathi iallowance ukuthi indoda before 12 buyela kumina ngekholi wangabuyela kumina wangakwenza lokho uyabo njengamanje sukuthola endwethu ukuze kwangiphoqa ukuthi siphinde futhi senze enye research senze olunye uphele uyabo uyangitshela madoda lo ukuthi ubalekile eThekwini hayi bese yasilutho akaza sitshele lutho akaza ngitshele lutho nina nishayela nje na indawo ufike ngemoto la emakhaya ihamba kahle yonke into right kwenziwe njani nabo omakhelwane bakho kufanele behle behambe ngenyawo hayi no ngibambe kanjani awuze Sili hayi niyaphoqa kodwa hayi nice Thobani awungasondeli kuyena Thobani ngiyenzela Wena yenzela nje yenzayo. mfethu Sili Yini bekwenza ukuthi ungangibuyiseli imoto yami? Because akukho engisakufuna kuwena manje sengizifunela imoto yami. Bese kuba ukuthi bengabalekile mina ukuthi mhlawumbe nobuyi lento uyibone ngenye indlela Bowenze njani? Malalela bheki ngicela wehlisa umoya bheki uyazi mesilungu izinto usathi baby. awukahle Sili mfethu awungcwaya mfethu Yini ubaby? akakahle sithando sakho Yazi wena ukuthi nje uyamjwayela. ngicela cha ngifuna ukukhuluma ngengilo bafethu ngiyacela mfethu ubatshele bengidedela hayi mdedeleni Uzokwenza njani uzobaleka? hayi kodwa sengabalela into nemanzi enhle njengawo kodwa mama cha mfethu no mfethu angibalekile nemoto imoto ibise nenkinga njengoba nje iyathi ukuba namahixi so bengisaba ukukutshena Bo sabani? ukukutshena ukuthi manje imoto inenkinga yabo so manje bengisaba ukukuphoxa ngenxa ukuthi ngiyakuthanda Boza ngiphoxa kwesingaphi? Kade ungiphoxa boza ngiphoxa kwesingaphi manje? Ukuphi lo boza ngiphoxa wena ngithi wena utholakala ngiyazama ukufonela ngikuthola kodwa uyazi ukuthi uhambe nento enkulu kangakanani kumina yacabanga imoto Mfethu ngicela uxolo mama yabo manje akukho engizakukhulumisa nawe angisafuna lutho nje wena into engifuna kuwena imoto yami thaba imoto yami bese uphume kumina uqhubeke ke noma ngengane yakho uqhubeke nayo yonke into uphume nje kumina cela imoto yami ngoma wengane zami futhi uyazazi nje wena angithi uyazazi namanje uzabe subakaza lo lokhu bakaza kukhona nokurongo kulokwama wengane kukhona nokurongo noma ufuna sibuyele ku episode 1 kukhona nokurongo uma wengane angikucinezeli bafu kukhona nokurongo uma wengane kulokwa kuveza kodwa mfethu abona ukuthi iphutha lelo lenza mfethu uzongikhatha nisithandwa sami
awuqhathwe umina uqhathwe iTV Ungikhathile. mina ngiyasebenza ngiqashiwe ngiyasebenza Yabona nje. Ngiyasebenza Yabona mina. Slim mfethu. Yabona into okulalela labantu. Labantu sebedukise kakhulu izwe. Kodwa Khona kulungile. ke wakhuluma kwenzeka. Kulungile kodwa mama mina ngicela Khona ukubhekana ke nawe. wakhuluma Ngicela yini ukubhekana kwenzeka nawe. Thobani? Awuphindi. Yini ozobhekana nayo nami wena ongibalekelayo? Cha, angibalekile. Wenze njani? Ngicela ukuthi ungi-understand njengoba ade uvete Ufunani lami ukuthi awubalekile? Cha bengizoba namhlanje sengizolanda imoto ngizokukhombisa obe vele ilento ibisi right inkinga. Yebo, uke washo ukuthi la indoda. Cha kodwa phela nawe uyazi indoda mfethu fanele njengoba ngakubiza ukuthi uzoba Uyoba indoda kini. Yabona nje Uyoba akubiza indoda ukuthi kini. ibhebhe lami wangifuna ukuthi Uyoba indoda kini, hayi kumina, uyoba indoda kini. kodwa ngiyacela mfethu. Ngiyacela mfethu. Okay mina Thobani Ngicela uyeke imoto okay kumina. Ngicela uyeke imoto Ukuthi kumina. uyenzeni? Ngiqhubeke ngisebenze imali izongena ku account okay account. no Thobani yabo mfethu njamanje ngathi usacela ukudlala yabo bafo la kunoma wengane kunoSli uSli wamthengisa imoto because wawufuna ukushintsha impilo wawufuna ukushintsha impilo yakho uSli wefuna uhlanganise njengomjida bafo lento ngifuna uyibone ukuthi wrong kangakanani uSli umphoqile ukuthi okay Sli into engingakwazi ukuyenza ngingakwazi ukwenza umsebenzi kaUber ikuphi okuhle oke wakwenza since le moto okay Sli imali ikhona imali akayicash up mhlambe nje waculiseka Lutho nje ayikho. okay okokuqala lo ngicela ungilinde okokuqala lokho ukwaze wena ukubuyela kumuntu obukade usuhlukene naye ubuyela nento ethengwe omunye umuntu yindaba ungayishiyanga kuyena uma usu decide ukuthatha enye indlela kufanele siqonde samadoda yindaba ungayishiyanga imoto wabuyela ngimawengane zakho Hayi mfethu ake ngibuze nje wena mfethu. Le mali le yemoto ke sengakukhuluma iqiniso Sli. Ibingisiza. Ekuthenini ngizama ukukhulisa ingane yami uyayazi incane ngakukhombisa futhi. Kodwa into enkinga ukuthi angibanga nalo iqiniso eqaleni ngathi ngitshela ukuthi uma ngena sisathandana. Kodwa ke anyways fine. Imali le bengilokhuza bengizama nami ukuthi ngilungise indaba yengane yami ngoba ibisencane kakhulu. Bengasebenzi amaphampasi bengakwazi ukuwathenga. Mana thule nje nezitori zakho. Manje mina bofuna ngilalela nonke lo doti. Baseqala nje boqalelana ngamanga. Yini dedala ukuthi usho amanga? Because mina le moto ngangikuthengela ukuthi uzame ukwazi ukuziphantela njengendoda. Manje wena wenzani? Wangibona ukuthi ngiyislima mina. Sli ngicela ungizwe. Mina islima. Bengaqamba manje. Yabo ke manje senganele. Bengafisi mina kahle kahle ukulahlekelwa uwena mfethu. Bengafisi ukulahlekelwa uwena. Bengafisi ngempela ngoba kube ngakutshela ukuthi noma wengane ngoba ngakubona upostile ukuthi awufisi umuntu noma wengane nami ngifike ngase ngizama ukuthi mfethu uzama ukuthi ngingakuvezi lokho ukuthi yabo mina ukhona umuntu ngiyaxolisa umuntu asemzini into efana ngisiza ngayo ukuthi ungibuyisele imoto yami because ayikho into engisanga ngayilalela ephuma kwena ayikho kodwa mfethu yabo mfethu bidliza into yami no bafo wona uzange ube neqiniso ekuqaleni mhlambe nje mhla uqala le journey yakho no Sli mina into engiyazi ngomuntu wesifazane mhlambe nawe Sli uzongifakazela umuntu wesifazane nginayo ishow ukuthi uyakholelwa ukuhlalela iqiniso kunokuba ehlalele amanga umuntu wesifazane ngicabanga ukuthi mhlawumbe uSli kube wamchazela ukuthi Sli ngiyakuthanda impela ukukuthanda kodwa nginoma wengane noma kunengane encane engizele ukusana kodwa ngifisa ukulahlekelwa uwena noma ngifisa ugcine ube yithemba lamathemba ami mhlawumbe nangu lapho wazokuzwela kunalokho wena usebenzise amanga ukufezekisa izinto zakho leyo nto iqala lapho kunakala ngiyafisa ukuthi mhlawumbe nomuntu obukayo yabona bafu yeah akwengiqale la lento yenzayo I'm sure vele abantu bayibona kumanje angazi yazi kwakhona lokuthi ungehlisa isithunzi njengendoda kaSli noSli nawe Sli mfethu lento ukuzehlisa isithunzi yabona lento mfethu lento kufuze besifasi xoxa weceleni sobabili yabona indaba lama camera nalezi imaki lezi zingifamfanya ngeyisini la angizwa kahle nixoxe eceleni yabona mfethu lalela la sambinda wena lalela la sambinda wena anginandaba ukuthi nihamba indawo into bese ukuthanda wena mina bese ngisukile kunina nathi la kade ningikhona mfethu nangigomba nangithola manje seniphila nizongifuna la kahle kahle wona mfethu uwo ngijwayela kahle hayi bafo mina kahle kahle shuthi wena noSli niyathandana naye mfethu ngidedela ngeke ngize ngithi ufuna ukuqondisa le ndoda kahle wena kahle kahle nini noSli niyathandana nini ungeke usumele kangaka lolu daba lami noSli kube beningathandana kahle kahle umuntu owenza isilima la yimina ababukela abakutshele wonke lama shows ayikho into wonke lama shows mina ngikhuluma ngathi ngami nawe la dedeleni
Yabona Thobani sifikile kona kokuqala and ngingakunikeza isikhathi. Ngathi mina before 12 ubuyela kumina. Bafo nje manje sizolanda imoto. Sicela imoto mfowethu sehlukane nawe. Sokushiyela ukuthi ngicabanga ukuthi ngakini bathi abafethu nomakhelwane. Ubona ukuthi wena usuke eThekwini ubalekele la emakhaya. Nje manje sokutholile sifikile kuwena. Sili sayithatha imoto. Ya mfethu ke uzonele wena. Uzonele wena. Hey madoda. Ayikabi bafethu uvule la. Ayikabi bafethu. Ngithe umakhelwane wenu lo? Hayi umakhelwane phela. Hayi no bafethu ayikabi madoda. Imoto sihamba nayo manje. Yini yakhe enye la? Awuvule la phambili. Usili uyazi lento emabhetri. Uyazi ibhetri. Ngiyazi. Angivule la. Awuzungivulele la makhelwane. Vulwa njani la? Oh. Yini ilon petrolin? Ilon. Okay. Yini enye yemoto bafika ngizazi kahle yini enye yemoto ebhekwa ibhetri kodwa li right. Yini enye? Ngicabangela ini? Hayi no bomakhelwane kulungile. Ungabavezi kakhulu omakhelwane. Sesishaya ngonyawo mlindeni phela amadoda. Mlindeni. Hayi ngicabanga ukuthi yini enye yakhe la bafo phela asingayibhekeli yini yakhe la singahambi nento zakho. Bengisathi ngisekhawasha ngicabanga ukuthi yonke into ngishiye lapha. Busakhawasha kanjani imoto nje? Wena usomanga wena. Ekhawasha kanjani? Wozuvezela. Khona ikhawasha nje. Yiphi? Wena nje uphila ngamanga umthetho wakhe. Ikhawashi bukani ikhawashi. Bukani ikhawashi. Buya. Befethu wemfotho camera usuke lapho manje. Wesley, no sifuna ukuhamba. Sili imoto inenye. Phela uma uthathe le moto bethu uthathe Ifoni yami ke, Ifoni? ifoni yami. Ifoni sayicela. Ngicela ifoni yami. Ifoni sayicela. Sibethu ungayithatha kanjani Ngicela ifoni yami, ngiyathatha yimina imali yami. Thenga imali yami. Uzotholakala kanjani manje mfethu ngoba mfethu wena. Uzayithengela labo zabathola. Wethu awukahle Uzayithengela imali phela madoda musakudeni ngibamba bafethu. Uyithengela nini le phone? Hayi nayi phone nayi. Hayi phone. Imali wena musani ngibamba kanje wena madoda. Hayi no mina bafo nginomusa khipha into zakho la. Khipha ikhadi lakho ubana nophini. Awunawuphini lapho ubana nophini. Sengizotholakala kanjani manje? Hayi. Uzatholakala la utholakala. Mfethu lento yenza mfethu. Batshele nje. Mina ngindoda enomusa mfethu yabokubuyisela nasemkhadi. Mfethu nabantu engisebenzisana nabo mfethu ama-custom. Awukho ithula amakhadi. Ya yona uthu. Hayi ke mfana makuthi awudelete la hayi vele ishayishile. Ne silibe ibubamba. Nawu nophini. Yena ngishiye bafethu ngiyeza. Asambeni bafethu. Asambeni bafethu. Mkhizi wena uzosishayelela. Bafo akuphilwa kanje. Ngelinye ilanga mfethu ubolisha iqiniso kumuntu osukuphila naye ngoba into oyenzile wena ngawuthi into enqoshela yonke lento amanga yabo. So nje manje awusenamphando awusenalutho. Ukube wena wakhuluma into right ngesikhathi esi right ngabe mhlawumbe asikho la sikhona. Thina mfethu sokwenzakalani sinyoni TV umsebenzi wethu umuntu uyazi nawe mhlawumbe ngelinye ilanga ebudlelwaneni mhlawumbe bama wengane yakho mawusibhalelile nje kwanento nawe ufuna ukulungiselwa yona azizona izitha zakhe sixabene nawe uyosibhalela siyinkampani mina ungabe kumina uzonde mina siyinkampani nami ngiyasebenza ngondla ingane ngale mali engiyithola la ekhaya yabo. Kodwa ke insizwa yakithi mase ngikhuluma iqiniso. Yeah. Hayi kodwa mfethu njoba uzongidedela mungidedela ngisahamba kanje ngazo zombili. Yeah. Ayohlangana insizwa yakithi. Cha phela uyangisongela phela. Angili. Mfethu lalela la. Asukudedela. Lento yakho nje usuyikhuluma into esingenasidingo. Bungeva ngoba usemsebenzini. Awu tourist. Asambeni mafethu ngena lapha umkhizo. Gel.
Abanye abangene ngale. Abanye abangene ngale. Ayisavuma ukuduma. Ayidumi, awuyishayi. Yena edlozini le ndoda, le moto ayisadumi. Okay, uyibamba kancane. Hayi. Ndoda ayibu uzodumisa le moto. Buyani makhelwane buyani. Hey, buyani. Uzazodumisa le moto. Lo kanti le moto uyidumisa kanjani wena? Buyi. Buya Thobani, buya nawe. Buya. Ufuna ngize ngifake imali, umakhelwane idumisa kanjani le moto? Iyayidumela ngokhi. Hayi, isidumisele makhelwane. Nayi imoto yasadumla. Ayenza kahle. Bathi ngengeduma futhi unisalela. Ake siyabonga-ke makhelwane. Hayi seningakhululeka madoda. Siyabonga, hayi seningakhululeka makhelwane. Hayi no, sekuright baba. Sekuright. Edwani ngena. Hayi bani bawuthula. Sanibonani babukele emakhaya. Igama lami nguSilindile ngowakamthethwa. Ngizothanda ukubonga kakhulu kwiNyoni TV ekuyiyona eye yangisiza ngakwazi ukulanda izinto zami kwi-boyfriend ebengafuni nayo. Mina i-boyfriend yami ngiyithengelile imoto ngesizathu sokuthi bengifuna ukuyisiza because bengekho into abeyenzayo empilweni. Bengifuna ukuthi ikwazi yenze u-Uber ukuze izakwazi ukuthola lo masenti ukuze sikwazi siphile. Kodwa yona yangibona njengesilima, yangishiya, yakhohlwa engikwenzele yona. Yabuyela noma wengane yakhe. Namhlanje ke abantu bakwiNyoni TV bakwazile ukungisiza, ngikwazile ukubuya nemoto yami ngakwazi ukuthola ngisho ifoni yami ebekade ngimthengele yona. Ngizobonga kakhulu. Engifuna nje ukudlulisa kubantu besifazane ukuthi cela niboqaphela, abantu besilisa abasithandi enda kubo bonke abasithandayo bayasikhohlisa nokuthi asingakhohliswa uthando, asisazi ukuthi thina sifunani nokuthi yini ekumele ukuthi siyenze. Asisami ukuthi sisebenzele thina, sikhohlwa abanye abantu. Ngiyabonga kakhulu. Amalanda landelani no. Bekushube kakhulu ke namhlanje. Yabona namhlanje. Hayi, impela namhlanje izinto bezenzeka ngenye indlela. Nibonile babukeli. Yabona namhlanje. Ayikho into esingayihlaziya namhlanje. Yonke into iseyithebeni. Uma kuthiwa iseyithebeni kusuke kukhulunywa ngokuthi ifike yahlinzwa, yahlahlelwa, yafakwa emabhodweni kogalazi yabekwe eyithebeni. Ayikho into eningayibonile, umsebenzi siwenzile. Sibuye nayo imoto sayibeka la, usiswa sivezela nokuthi ifoni yakhe ifoni ephathwa uThobani, ifoni yakhe amthengele yona. Abanye abantu banenhlanhla ngoba yazi nje ukube bekuyimina kodwa Nkosi yami awubakithi angisho ukuthi nihluphe weyimpisi. Kunabantu abajola ukuhlupha befuni ngiyazi ukuthi khona sebezofuna inamba yasile ayisebenzi kanjalo. Ngicabanga ukuthi okwanamhlanje akukho esingakukhuluma kakhulu. Abantu bayibonile episode yokuqala uPart 1 nawubona uPart 2 nawubona umsebenzi weNyoni TV nethimba lonke. Siyambongisa kakhulu uSlim. Siyambongisa ukuthi iNyoni TV ikwazile ukumsebenzela udaba lakhe ngendlela eyiqiniso, yahamba nalo yaze yoliphetha, yaligoqa kahle. Khanye namhlanje akukho ngempela ngoba kungekho futhi singakusho labo ufakazi yini efunwayo. Babukeli sicela nje ne subscribe ku channel yethu, lisilandele
ni comment, siyawathanda ama comment enu ayasakha, niphinde futhi ni like. Nalaba aba comment abo ba right, ku right kulungile, kodwa engikwaziyo kunale nkulumo ethi amaphoyisa awasebenzi. Amaphoyisa namhlanje isikhathini sanamhlanje awasasebenzi. Enza icala phela. Ubone ukuthi kunjani ukufuna amaphoyisa. Uyabo? Nombukeli ke ekhaya akasibhalele. Mhlambe ukhona omunye ocomment nje nayo icomment yakhe, kodwa uthola ukuthi icase igcina iphoqa ukuthi sesifuna yena. Sicabanga ukuthi babukeli ngalo ndlela ake niqhubeke nje nenze njengoba kade nenza, nisilandele, nisinikeze support, nathi sonikeza umsebenzi wethu ngendlela efanele. Sanithanda babukele emakhaya, niqhubeke ni subscribe, nenze konke ukuze nizothola i notification. Inyoni TV kwenzakalani?